uKristu inkosi. Ungizomile upresident. Ungizomile bengithi uzongiphakamisa nje ngoba sengikhona ngoba ngifike na late kakhulu. Anginibingelele bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngikhule ngikhonze ebandleni elincane eligatsha laseNtshanga kwiParish yaseHammersdale eSt Mary's. Bengihamba amabandla ahlangene kakhulu nayibona lezi inkonzo zamabandla ahlangene. Into ebengiyijabulela kona ukuthi bengihambe ngifunda kulawa amanye amabandla izinto abazenzayo. Kodwa ngizange ngishiye sheshi. Ngoba ngangithi lokho engikutholayo kufanele nalabo engikhonza nabo bakuthole. Ngiqonde ekutheni ke sekokwesibili ngifika kule mhlangano yaDonsa Mdleni se president. Kuningi kakhulu esengikopelile ningathuki imanize Natal. Dawuse Natal. Nifica into zenu sengiya ngazo. Angithi sibandla lodwa simzimba munye yabona. Ngeke life ibandla laKristu kukhona izinto ezinhle eniziphethe. Mase ibona zizinhle siyovusa abanye ukuze uNkulunkulu athole udumo ngani. Noma ngabe sasile Natal kodwa udumo ngeDawuse of Zululand luzodlula lezo liyofika naseNatal. Ngiyabonga kakhulu bazalwane iexecutive lokho ngimema njalo ngilongiqhamuka. Namhlanje besinomhlangano besinawo eMnambithi. Bengithi sofika sibe baningana. Ngathi ngiyabashiya ngoba uphele lo mhlangano. Ngase nginqamula mina ngiza ngapha. Ngoba okuningi esengikopelile ngakufaka kubona bengithi ake nize nizoyibonela la. Ningaze nicabanga ukuthi ngakhe istory niyabona. Kuyasetshenzwa lezo Zululand bazalwane ngiyafisa ukunibongela uNkulunkulu angathi ngalokho enilekelele njalo. Muhle kakhulu umsebenzi enwenza la. Kuningi nathi esikufundayo. Engathi uNkulunkulu nje angalokho enika amandla oqhubeka. Ngiyabonga kakhulu President. Thank you.